We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngabophisa umyeni wami ngoba ngifuna ukujola kahle nobhuti wakhe. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngangishadile ngihlala nomyeni wami saze saba nezingane ezintathu. Kodwa kuyo yonke leminyaka ngihlala naye ngangingakaze ngizizwe ngalendlela umfowabo angenza ngazizwa ngayo. Kwathi emva kweminyaka eli-11 wabiza umfowabo owayehlala emakhaya eBergville ukuthi aze azosebenza ngoba isimo sakhe sasingasihle kahle ekhaya. Nangempela ke weza umfowabo sahlala naye ngoba wayengakasebenzi ukuthi afune eyakhe indawo. Kuthe emva kwamaviki nje amabili umfowabo kamyeni wami efikile. Umlungu wakamyeni wami wamshintsha indawo yokusebenza. Kwathiwa kuzomela ayosebenzela eThekwini. Nangempela ke wahamba umyeni wami sasala nomfowabo. Kwathi emva kwenyanga umyeni wami ehambile, ngelinye ilanga ngathola umfowabo egeza ebathroom engavalile umnyango ngoba wayecabanga ukuthi uyedwa endlini. Kanti ngaleso sikhathi mina bese ngibuyile ukuyolanda ingane esikoleni. Ngabona into engingakaze ngayibona ngisho kumyeni wami. Phela umyeni wami wangishada ngisayintombi nto. Ngalokho ke angiyazi enye indoda ngaphandle kwakhe. Wayephethe yena umfowabo nami ngazizwa kugijima ngisho igazi emzimbeni. Kodwa ngasheshe ngaphuma ngaxolisa kuye ukuthi bengingazi ukuthi uyageza. Naye-ke waxolisa washo ukuthi iphutha libe kuye bekungamele ageze engavalile umnyango. Emva kokubona umfowabo ngaqala ukuvukelwa ezinye izinkanuko emzimbeni engangiqala nami ukuzizwa. Ngoba yonke leminyaka ngihlala nomyeni wami ngangingakaze ngizizwe ngaleya ndlela. Ngaqala sengizizwa ngathi sengiyamthanda umfowabo. Ngithe ngisuka lapho ngaqala ukugqoka izimpahla ezincane ukuze angibone ngoba phela wayengihlonipha kakhulu. Waqala ke umfowabo ukungibuka ngenye indlela. Niyawazi ke nani amadoda asheshe alingeke. Kuthe nje kuwo lawo malanga umyeni wami wamutholela umsebenzi ekhampanini yakhe waqala ke manje wasebenza. Kuthe ngelinye ilanga wavuka ephathekile ephethwe umkhuhlane wangaya emsebenzini. Mina-ke ngavuka ngalungisa izingane ngase ngiziphelezela esikoleni. Ngithe ngibuya nje ngafike ngaqonda ebathroom ngageza ngaqede ngaya ekamerweni lami ngafike ngagcobisa ngingawuvalanga umnyango. Ngangazi ukuthi uzovuka aye ebathroom yilapho ke angibona khona nginqunu. Phela mina ngiphiwe izinqa hayi into yokudlala. Kusho ukuthi naye ke wavukelwa yimizwa ngoba phela angikaze ngizwe ukuthi unentombi ngisho emakhaya. Ngalokho ke mhlambe bese kukudala agcina ukubona umuntu wesifazane enqunu. Ngezwe nje sengithintwa yinto eqinile Nkosi yami izwakala isiphefumula emva kwami. Ngazizwa ngiphelelwa amandla okukhuluma ngezwe kugijima igazi umzimba wonke. Ukuthi ngavuma njani nami angazi kodwa ngazibona sengiqamele esifubeni sakhe. Ngazisola khona okwesikhashana kodwa indlela ayengenze ngazizwa ngakhona kwangenza ngafuna leyo njabulo nsuku zonke. Ngagcina sengilibala ngisho nangomyeni wami sengithanda umfowabo ngenye indlela emangalisayo. Lwashabalala kancane kancane uthando lomyeni wami kumina. Wayethi noma engifonela ngizwe esengicasula. Ngabona ukuthi la ngashadwa ngumuntu orong, okwakumele angishade ngumfowabo. Ngoba yena umyeni wami yonke leminyaka nginaye ngangingakwazi nje ukuthi umuntu wesifazane naye uyachama ngesikhathi socansi.
Konke lokho ngakuzwa kumfowabo. Wahlala-ke izinyanga ezintathu eThekwini emsebenzini umyeni wami engabuyi. Lapho ngase ngilala nomfowabo ekamereni lethu nsuku zonke. Izingane vele ngaleso sikhathi zazizincane zazingaboni lutho. Kwathi ngelanga ebuya ngalo umyeni wami wangasho kumina ukuthi uyeza. Ngenkathi ehamba ngangingakaboni ukuthi uhambe nesinye isikhiya sasendlini esasiyispace. Kusho ukuthi-ke umyeni wami wafike wavula wangena endlini waqonda kuleli kamero likamfowabo wathola kungalele muntu. Weza kwelethu-ke yikho la asithola khona silele nomfowabo singagqokile. Azangeke wabanga umsindo waphuma waya kuyothatha imbazo ethi uzosigenqa ngayo. Ngenkathi ephuma-ke eya la kuhlala khona imbazo kumina kwafika njengephupho. Ngaphupha ngathi uyangena vele usithola silele wafike wasilwisa. Ngaphaphama-ke silwa kanjalo. Ngathi ngiphaphama-ke ngavusa umfowabo ngithi ngimtshela ngale phupho. Sezwa ngomsindo ngaphandle kukhala amafosholo ngalesikhathi ethatha imbazo. Sathi uma sibheka ngefastela yikho la esabona khona umyeni wami eza nembazo. Savele savuka-ke sacasha emva komnyango. Wathi engena eqonda embhedeni ngoba kwakumnyama ekamereni. Savele saphuma sabaleka. Wasigijimisa-ke ngaleyo mbazo sabaleka sinomfowabo saqonda epolice station. Ilapho-ke esafika khona sangena nezicapha kwamangala namaphoyisa ngoba sasingagqokile. Mina ngangithethe ithawula umfowabo ethethe iboxer. Baqala basihleka-ke abantu bomthetho babona nje ngomuntu engena nembazo. Yikho la ababona khona ukuthi lento iserious. Babuza-ke amaphoyisa ukuthi kwenze njani. Umyeni wami wavele wathi nje yena ucela umfowabo amphumele egcekeni lakwakhe uzosala yena ezilungisela izinkinga zomshado wakhe. Bambuza-ke amaphoyisa ukuthi angeke yini amlimaze umfowabo. Wathembisa base besikhapha-ke ngalobo busuku ukuthi umfowabo ayothatha impahla zakhe. Nangempela-ke wazithatha wahamba ngabo lobo busuku sasala-ke nomyeni wami. Wathi uyaxolisa nguye obe-wrong ngokuhamba inyanga ezintathu engabuyi ekhaya. Umyeni wami wayengithanda ngale ndlela yokuthi noma kuyimina owenze iphutha bekuxolisa yena. Kodwa-ke mina ngangingesenayo imizwa yakhe. Kanti futhi-ke ngase ngikhulelwe isisu sikamfowabo, kodwa ngangingazi-ke ngaleso sikhathi. Yazi wayethi noma esengibamba ngizwe ngivukelwa ulaka kube ngathi ngingakhala ngoba ngangingasamthandi. Sahlala-ke nomyeni wami kungasekho ukujabula endlini. Lapho uyena owayesencenga mina kodwa mina ngangingasamnaki. Uyena futhi owathi lento akube imfihlo yethu imindeni ingaziswa ngayo. Ngaze ngathola-ke ukuthi ngikhulelwe. Ngase ngizama-ke iqhinga lokuthi ngixhumane nomfowabo ngoba ngangazi ukuthi uyena ubaba walengane. Kanti futhi mina sengithanda yena hhayi umyeni wami. Ngempela-ke ngamthola umfowabo washo ukuthi ukuphi. Ngaya kuye-ke sahlangana sase sihlanganisa neqhinga lokubophisa umyeni wami ukuze sisale siphila kahle ndawonye. Kuthe ngelinye ilanga umyeni wami wangidlalisa efuna senze inkonzo. Ngamtshela ukuthi angithandi angizizwa kahle namuhla. Wangangilaleli-ke waqhubeka walala nami ngenkani ngingafuni. Kanti ukwenza nje lokhu vele ngangimcuphile. Angithi iqhinga lethu nomfowabo lwaba ukuthi ngimqhukuluze aze angibeke isandla bese ngiyambophisa. Ngebhadi-ke yena umyeni wami walala nami ngenkani ngingakafiki lapho ekumqhukuluzeni.
Ngase ngiyombophisa-ke ngathi ungidlwengulile. Waboshwa-ke umyeni wami wahlala ejele wangatholi nebheyili watokela phakathi. Ngasala-ke mina ngiqhubeka ngithandana nomfowabo sesihlala sonke. Ngaze ngathola-ke ingane le ebengiyikhulelwe ekamfowabo. Kuthe lapho ingane seyinonyaka umfowabo waqala ukubuya late endlini ngesinye isikhathi engabuyi nhlobo. Uma ngithi ngiyambuza ukuthi ubuyaphi avele avuke ngolaka. Esengibonisa nje ama-true colours wakhe. Lapho wayesengitshela nokuthi ukhathele ukondla izingane zami yena. Wangijikela nje umfana wagcina esengitshela ukuthi yena kumele athole umfazi azomshada. Ngoba mina ngumfazi wamfowabo angeke nje angishade sidalo umthetho awuvumi. Futhi yena angeke avuke ashade umuntu onezingane ezintathu. Lapho nguye owangenza ngabophisa umyeni wami. Ngajika nje ngaba yisilima lapho nasemndenini wabo babengasangithandi bengangifuni nala ngihambe khona. Bethi ngixabanise izingane zandawonye ngihlukanise umndeni phakathi. Umndeni wabo-ke wawungekho mkhulu kangako futhi ungamile kahle. Umyeni wami nguye obenakekela umndeni wakubo aphinde anakekele owakhe. Ngagcina ngihamba-ke ngayosula icala waphuma umyeni wami. Wathi uma ephuma wangitshela ukuthi usangithanda kakhulu kodwa akasafuni into ezophinde imhlanganise nami. Ucela nje ngiphume ngiphele empilweni yakhe. Izingane zakhe-ke uzozinakekela elekude. Zizothi mase zikhulile kube yizona ezizoza kuye. Wangilahla kanjalo-ke umyeni wami nomfowabo naye wangilahla. Kuyimanje umyeni wami ushadile uphila i-happy life nomndeni wakhe omusha. Mina azange ngiphinde ngithole enye indoda. Isenzo sami sadala inzondo ngisho ezinganeni zami. Nazo seziyangizonda sezikhulile manje. Ngiyazisola kakhulu ngengakwenza ukube ngazihlalela nomyeni wami ngahlukana nomfowabo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.